for so many years elokhane ngibona engidlalisa angaze ngicabanga ukuthi lo myeni wami kusasa ngangizibonela ubhuti wasendaweni othi mengabe eqhamukele inganeni akhuluma noma yena wena ozoba umakoti wami. So I was used to amazwa njalo ukuthi kuhleza abantu bebeqhamuka hayi makoti sawubona makoti into yokudlala ngomntwana ayikho into eyayihlangene nokuthi ngicabanga ukuthi lo muntu ngempela umyeni wami kusasa. Kodwa ke yonke into iqale lapho ayikho enye into ayenzile ukudlulela wangibona lapho emva kwalapho kwaphela eminye iminyaka futhi eminingi ehleze ekhuluma nami phinde wangibona futhi wathi le yanto engangishilo ngisayisho kwaukuthi uyisho sengimdala ingqondo seyithanda ukuhluzeka kancane sengingasayizwa njengokuthi uzidlalela nje nezingane ayibona kangakanani uqala nini ke manje ukukitazeka phela uzwe nawe asikhuluma ukuthi uthi hayibo kwangathi lento ayikhulumayo lo muntu iyangena kumina. No ngangineminyaka 18 mamsanele. I was 18 years. I don't think ngangikhulile enough but I think isineke wayenaso wayekwazi ukuthi understand ukuthi ngumntwana kodwa ngaphezulu kokuba umntwana khona into ayibonayo kumina engingayiboni mina ngoba mina ngangingaboni lutho. Ngangiziphilela yes ngishade ngemncane. Yeah. Abazali bathini? Babengajabulile babengamsani nami esinqumweni sami kodwa one thing ngabazali bami engayithanda ukuthi ba understand ukuthi at the end of the day umuntu echoose impilo afuna ukuyiphila fanele ukungcono umsupport uzothi masebuya esishayekile mhlambe makwenzeke eshayeka uphinde ube khona futhi njengomzali wakhe. So ngiyakhumbula ubaba noma bethi unesiqiniseko yini salento yenzayo. Ngitshele yini eyayibenza babe nokukhathazeka ukuthi uyashada umncane noma uyashada uyongena esithenjini? Ikona kokubili mamzanele ngimncane okwesibili ngiyoshadela esithenjini. Ubaba wami uma wami uzalelwe esithenjini so kabomkhulu umkhulu uzalwa endlini encane umkhulu ozala uma wami uzalwa endlini encane kukhona kandlu enkulu so uma uzalwa esithenjini esasingekho right ekwangazange kuze kube yinto ekahle nanamhlanje mabese chaza izinto ezazenzeka bayakhala baciphisa izinyembezi. So uma wengeka vele ethimezwa igama elithi isithembu bese kufanele abe ajabule especially because ngiyingane abe kade engakayicabangeli lutho for that matter. So uyabuka nje ukuthi hawu ngafika lo mzumbe usithatha ingane yami usoyoyifaka esithenjini kwenzakalani ngoba mina experience yami yesithembu besilamba behleka kamanga kandle enkulu kwakukuningi. Uma wekade kuxoxela ngalezi indaba noma ukuxoxele ngoba ususho ukuthi makhona into enje engiyicabangayo? I think ngoba ngangemncane nganganaki kodwa babesixoxela ukuthi kandle enkulu babezela izingane zabaziningi kwakuthi uanti wakhe umkhulu baba kaMawa wazalwa nodade wabo baba babili kuphela babeya kuthenga impuphu bayithwale thiwe ngeke akwazi ngisho ukuyithula endleleni 50 kg yempuphu because uma ithulile uzothweswa ubani ngoba yena uyedwa endlini yakubo abekho baningi laba abanye bahambe beshintshisana nge50 kg and kulanjwe la ekhaya cause umkhulu uhlala kama I think kama umkhulu okay la kamamncane kunesimo esingekho right kudliwa amangola so mabedla amangola khona lento leqhafazwayo iphuma igaqa ezimnandi ngaphakathi sakusesidle nasikube kamkhulu yayikhona kuthiwa babe bahleka bathi ezidla amangola because balambile you know. So uma waye understand into yesithembu understanda ngokuthi into engalungile akubi right. So for ingane yakho ukuthi ithi yahamba yoshadela kuleyo nto ayikho into ongayicabanga enhle uzocabanga lo uyazi yokuphela. Isibindi wena sokuthi uthathe lesi sinqumo sokuthi ngiyangena la umncane kangaka wasithatha ngangithemba lo mtshita lona wagoqeka. One thing ngomthombeni mamzanele if ngingakusho nje ngibe ngineqiniso wafika kumina wangitshela ukuthi ngena amakhosikazi amakhosikazi ami ngiyawathanda so akabaqambanga manga. Ophamisa kancane izwi bathabalaleli babuzwa kancane abangizwa kahle. Okay cool lapho ngiseduze nemic but wafike wakhuluma iqiniso lokuthi unamakhosikazi akaqambanga manga akazange afune ukumtshotsa uthando lwami ngamanga. Hi guys, welcome back to my channel. This is Jackie. Don't forget to like, comment and subscribe.
So people are accusing Musa Mseleku for grooming Uma Khumalo when she was a young kid. As we heard on the story that Khumalo said on the interview, when she was saying when she was young, Mr. Musa Mseleku came to her and told her, one day I'm going to marry you. Or basically what she said, he was like, I want to marry you. And then they kept on, communicating over the years. And then after like she was grown up, it's the age of consent, which is 18. Mr. Mseleku came and said, okay, remember when I said I want to marry you? I was right and I'm serious about it. And then she also revealed that her mother warned her about marrying in a polygamous marriage, which is Estembu, marrying Estembini. She also grew up from Estembini, but right now, she did stay to Tubega and things went easy. We've had stories of, those kind of marriages. So then her mother warned her because she knew what her daughter was getting herself into, and she did say that, when you make a decision, like parents would like support you, and then they also leave that room for disappointment where they'll come back again and support you. So you guys tell me what you think in the comment section down below. Like, did Mr. Mseleku really groom Uma Khumalo or? But yeah, it does sound like grooming, to be honest. It's just giving the situation of Beyonce and Jay-Z. How Jay-Z made Beyonce when she was like 16, 17. And then later on, when she was legal age, they started dating. And then, boom, swooped her out of the market. And like, she's been Mrs. Carter ever since. So you guys tell me what you think in the comment section down below. Despite knowing that Musa Mseleku had wives, Uma Khumalo said Musa Mseleku had a sweet tongue. Yeah, they say he had a sweet tongue, and then he soaped her like, wow. So you guys tell me what you think in the comment section down below. Do you really agree with this narrative that Mr. Mseleku groomed Uma Khumalo and Uma Khumalo? So she has been in that house and she couldn't. Oh, poor Uma Khumalo. Remember what happened on the last episode of Uthando Nesthembu when Mr. Mseleku said whatever I said, and then came back online to, take it back and say, I didn't mean it that way. This is not what I meant. But like, we're not kids. Anyways, guys, tell me what you think in the comment section down below. See you on the next video.